abanye abantu ngeke bezweke bekhala ngokuthi umuntu wesifazane ingoba ubengene ey'thubwini noma ukwebeni. Cha, okuy'thubu nje akuhlangene nalutho uma ngabe kushiswa impepho, akuhlangene nalutho ngoba phela engasho uma ngabe esey'thubwini ukuthi hhayi ngisey'thubwini ngeke ngikwazi lokho, kodwa abanye bayakwenza kube ileso sizathu. Ngeke sibaphikise-ke na ukwazi kwabo ngoba phela ulwazi lethu esinalo alifani. Siphinde sinibingelele babukeli beKama-V.TV with Prince Bheka umndeni kaZulu. Namuhla-ke ngithi ake ngizokhuluma ngobuzima obhekana nabantu abashisa impepho emndenini. Akekho-ke engazi ukuthi umuzi nomuzi uba nomuntu wakhona o-appointiwe noma obekiwe ukuthi makashise impepho. Kuyenzeka-ke uthole ukuthi ena ubaba noma umkhulu useqala ukuba mdala la ekhaya, mase appointa umuntu. Siyazi-ke ngokwesintu noma ngokwakwantu kunento ekuthiwa yinkosana ekhaya, of which ngisho kuyintombazane endala kodwa kuke kulandela ukuthi umuphi umfana omdala ebafaneni, intombazane yeqiwe umafungazi. Mase siba nalento ekuthiwa uthumbu ukuze kuyoqhamuka negama elithi indlalifa. Uthola ukuthi-ke wonke-ke umuntu la ekhaya u-successful noma la emndenini kuhamba kahle kuphunyelelwe, kodwa ukhona yena izinto zakhe engahambi kahle. Uthola ukuthi i-first born leyo ilokhu esithi inkosana, noma-ke esikhathini samanje ingasekho leyo nto. Uma ngabe kwabiwa ifa ubaba sekunamaphepha, phela abantu sebefundile, kodwa ngibuyisela emandulo. Angisho ukuthi abantu ababuyele emuva ngoba sesiphila kwisikhathi se-4th Industrial Revolution. Abantu bengenza ngendlela yabo kodwa ukumqaphisa. Uma wukuthi-ke umuntu onakayo-ke laba bantu-ke akuthiwa bashisa impepho noma abashisa impepho, isikhathi esiningi abavamisile ukuphumelela. Why bengaphumeleli? Phela lento yempepho iyingozi kabi kabi. Khona ukuthi umuntu uyayishisa nje kanti akufanele engabuye ayishisa, kodwa ukhonjiwe ubaba ngoba embona ukuthi hayi la ekhaya ubani akanasithunzi, uthatheka kancane. Engingasho nje ngiqondise ukuthi uzama umupha into eyisikhundla. Isikhathi esiningi-ke labo bantu-ke abavamisileke ukuthi bebe successful ngoba bona baye emsamo beyobika iy'nkinga zabantu noma impumelelo yabantu. Uthola ukuthi akukho lutho aba-participate ngakho ukuze nedlozi noma idalwa noma inyanya yibona ukuthi yini eyenziwe yibona. Uthola ukuthi bakhulumela abantu abayikhulumeli bona. Shuthi-ke laba bantu ababakhulumelayo beqhubeke bebe success, angiqhathi umndeni, angiqhathi iy'ngane zandawonye. Shuthi lezi iy'nkinga lezi ekuliwa nazo ngoba umfana lo omncane ekhala ukuthi emsebenzini kuney'nkinga, lona vese mhlawumbe akase phela ubaba uzama umupha isikhundla naye ukuthi ehlonipheke kuze kuthiwa akwenzeki ukuthi engekho bani uyena omdala. Uthola ukuthi-ke lezi y'nkinga-ke ey'xazululwayo most of the time igijima izohlala kuyena. Uyena-ke uzothwala kanzima ebe nomthwalo emahlombe yakhe. Uthola ukuthi yena akabi successful ngenxa yani yonke inkinga yala ekhaya isihlala kuyena njengomuntu oseshisa impepho. Uthola ukuthi kwesinye isikhathi imnamathela ngamabomu ngoba nakho iyambona ukuthi akekho akalungile ukuthi engashisa impepho. Obaba-ke bayakwazi ukuthi bevele bemkhombe nje umuntu ngisho kuthiwa akaganiwe, kanti-ke esikhathini edlule umuntu ubeyenza leyo nto ngoba eganiwe. Uthola ukuthi kwesinye isikhathi uyafa amambayo kanti akuphuzi yena, abadala baphuza ngayo. Angazi noma abantu baya-understand-a ukuthi ngizama ukuthini ngoba phela abanye abantu uthi ukhuluma nabo uthola ukuthi abayi-understand-i into oyishoyo. Bengifuna nje ukuveza lowo mbono ngoba cha khona hayi ziyathwala kanzima iy'ngane zabantu. Omunye-ke ohlakaniphile noma laba abanye abahlakaniphile baye bethi uma besondezwa kulezo zinto besheshe bey'qhelele bethi hayi mina ngeke ngi-right. Yenzeka-ke kwesinye isikhathi-ke lento ifike esigabeni sokuthi kuhamba ngokuthi ngoba phela esikhathini esiqhamuka kuso obaba bebeqonywa kakhulu futhi bebe ney'ntombi ey'ningi khona eganiwe. Uthola ukuthi-ke siyabadida-ke ekhaya lento ukuthi kumele yenziwe ubani. Omunye uzongibuza ukuthi kahle kahle kanti kumele yenziwe ubani. Ngizokuphendula ngelinye ilanga.
uthola ukuthi mhlambe lo ngoba uyi-first born ubaba uyamzwela futhi wamthola ngaphandle hayi emshadweni useyamfaka kodwa azenziwe zonke izinto zakhe kodwa bakhona abasemshadweni ama-first born asemshadweni ngoba siyazi-ke thina ngendlela mina engazi ngayo inkosana iqhamuka i-first born yasemshadweni ngisho ngaba ney'ngane ey'ningi kanjani ey'ndala kodwa inkosana i-first born yasemshadweni ngisho ngaba khona umdala ngaphandle kodwa uthola ukuthi phela naye ubethi uyabhekelwa phela naye ukuze kwazi ukuthi ehlonipheke njengabanye abantu. Abantu-ke besimame-ke bayathanda-ke ukucomplain-a noma bekhale ukuthi bona kule nto yempepho bavalelwa ngaphandle kodwa ayikho i-valid reason ukuthi why bengayishisi. Abanye bayayishisela abanasikhathi bayasho ukuthi thina izinto ziyasilungela ngisho ishiswe yithi impepho angeke sitshele vese-ke kubucayi-ke vese ukuthi ekhona umuntu bekhona abantu la ekhaya kuze kuyocela umuntu wangaphandle noma usibongo fana ngoba izinto zomndeni yifuna ukuphathwa njengey'khali zamantombi. Kubucayi ukuthi nithathe umuntu wangaphandle kusisi omdala-ke mayenekawa-ke vele ey'bambele yena mathupha. Umunye umuntu uzongibuza ukuthi yini kanti lo owesifazane yena angafuneke eshisa impepho. Ngokwesiko noma ngokosiko ngoba phela kufanele singakhohlwa ukuthi isiko nosiko kuhlukene lezo zinto. I-culture ne-tradition ne-customs and belief iy'nkolelo-ke lezo. Angithi-ke umuntu wesifazane noma umuntu oyintombazane noma owumama unendlu la ngaphakathi emzimbeni wakhe ekwazi ukuhlala umuntu wangaphandle. Ngisho le ndlu ebizwa ngokuthi i-womb okuthiwa isibeletho la okuhlala khona ingane ayikhulele ekhuleliswe umuntu wangaphandle. So yena ukwazi ukuba nomunye umoya wakwesinye isibongo noma wakwenye indawo noma wakomunye umuzi ube kuyena. So manje-ke ngeke kwazi-ke ukuthi engasondela laphana ngoba kube sekuxubana iy'dalo ezahlukene noma amadlozi ahlukahlukene elakomunye umuzi lo muntu amkhulele nelala ekhaya. Iyona-ke isizathu esenza ukuthi ngathi bona abasondezwa ey'ndabeni zempepho. Angazi noma abantu bangizwa kahle yini kodwa-ke uma ngabe-ke umuntu ethanda ukuyishisa ngeke size simvimbe ngoba nawe usuke evikela into yabo. Kubaningi abantu bethi bacela iy'hloko noma usibongo fana kanti usibongo fana akayithandisisi kahle leyo nto. Abanye abantu ngeke bezwe-ke bekhala ngokuthi umuntu wesifazane ingoba ubengene ey'thubwini noma ukwebeni. Cha, okuyinsuku nje akuhlangene nalutho ngoba phela ngaba akasondeli naye uma ngabe kushiswa impepho akuhlangene nalutho ngoba phela engasho uma ngabe esey'nsukwini ukuthi hhayi ngisey'nsukwini ngeke ngikwazi lokho kodwa abanye bayakwenza kube ileso sizathu. Ngeke sibaphikise-ke na ukwazi kwabo ngoba phela ulwazi lethu esinalo alifani. Ngicanti ngizamile-ke ukuyichaza le nto ngaphandle-ke uma kukhona oyibona ngenye into uvumelekile ukukhomenta laphana kwi-comment section. Please don't forget to subscribe, share, like and comment. Siyatholakala-ke laphana kwi-Facebook page njengala kwi-Kamavi TV channel nayo ibiza same name Kamavi TV with Prince Bheka kaZulu. Naku-Instagram sikhona kodwa although we are not very busy kodwa nje sikhona siyiyo Kamavi TV with Prince Bheka kaZulu. Please don't forget to subscribe, share, like and comment. Siyabonga, nibe nosuku oluhle. Salute.